nokubahlonipha abantu. Okay. Umuntu okubhalelile ngingakwazi ukukukhombisa yini just ukuthi umbone? Ayikho inkinga. Okay, ngicela sibuke lapha kulesa screen ke. Molweni babukeli. Igama lami nguAkhona ngwakamjoli. Ngithe angibhalele la kwi-TV ngoba nginengxaki nomngani wami. Umngani wami sasifunda naye ecollege. Masifunda ecollege nomngani wami sahlukana lapho sagcina nakhona lapho. Asiphindanga sabonana. Kodwa ngondi nengxaki eseyenzeka ngoku. Ingxaki yami eyenzakalayo seyangitrendisa ngoku andazi ukuthi saxabana ngani ngoku angazi ukuthi sixabene ngani emveni kokube sihlukene lapho akuphindanga kwaba khona into esihlanganisayo kodwa ndiyathuka maka ukuthi sekukhona into eseyintrendisa bensacela ke la ku TV ukuthi ke cela ningihlanganise naye. Angazi swami noma uyamazi lo wasisa? Ngiyambona kodwa ngisamkhumbuli kahle. Angisamkhumbuli kahle impela. Okay. Awusamkhumbuli ngoba ungasamkhumbuli? Angisamkhumbuli kahle ngiyamfanisa kodwa futhi yahamba engqondweni. Okay. Ngicathi inkulumo akayikhuluma uyayizwa ukuthi uzibone setrend. Uzibone setrend kodwa ekutrendeni kwakhe uyazi ukuthi wena umenzile ukuthi atrend. Njengoba umenzile ukuthi akatrend uyafisa ukwazi ukuthi yini inkinga wakwenzani noma ukwenzeni. Athandiswe yimina kanjani? Nini? Ukhona singambiza? Hayi, ngambiza. Usho ukuthi singambiza? Hayi, ngambiza ngoba phela ngathi kudlalwa ngami. Okay. Qhawe sicela usibizela. Sisi kunjani uyaphila? Ngiyaphila njani futhi? No siyaphila dadewethu. Umuntu esikhombise yena uyena lo angazi noma soyambona mhlawumbe kancane. Ngiyambona. Okay, siyajabula kakhulu. Umaze lapha? Ngimazela esikoleni nje safunda. High school, college? College, sasifunda college. Oh, okay. All right. Dadewethu, ngiyacela siswami usichazele inkinga yakho ukuthi kwenzakalani indaba sila namhlanje. Angikubambela. All right. Ngiyabulisa kubabukeli. Ngibhalile lana ngoba benginengxaki. Ngathi ngizihambela nje town ngidibane nobhuti. Ubhuti usethi, "Hawu. Wena lo engamsendele imali." Ngithi mina imali yani? Athina ngakusendela imali wena wangakuthola washo nje into zakhona mina ngizazi ke nalezi into zakhona zama media ke angiyena nalomuntu ke wama social media mina mengibonisa hawu mina ngempela ngiyabona ukuthi umini ngithi hawu kanjani bese ke sengikhombisa ke nenamba ngithi mina hawu inamba angithi ngicela ayifonele nenamba athi na uthi ngiyifonele inamba ngimotha izongena yini kuwena angifonele ingangeni kumina iringe la yaringa khona la ngingazi khona nangukuthi yaringa ngapi mangabe angayibambi umnikazi wefoni ke abese sethi kumina ngimnika inamba yami ngimbuza ithi inamba yami uzayithina athena ukuthi ngifuna ukuba show ukuthi akuyena ngenyani yini wena ngithi mina buti ongithembi ngoku inamba wena ufonile ifoni yangangeni kumina angibonise ke esinye isithombe ke mengibonisa lesithombe lesi hawu umngani wami ngangifunda naye college lo hawu ngiyamazi uthi lesithombe senzeni uthi lesithombe abuza ukuthi akuyena usisi wami yini lo lesithombe sesibili angikhombisa sona ngithi mina akuyena usisi wami kwakuwumngani wami sisafunda ngalezo zikhathi lezo usethi yena okay ayifune inamba yami bese nami ke ngiyamnika inamba yami ke ngoba nami ngifuna ukuthi ke ngifuna igama lami libe clean naye naye akhulula inhliziyo ukuthi akasendelanga mina imali ayike ubhuti ke sihlukane kanjalo ke ahamba indlela yakhe nami ngihamba indlela yami hayi ngiyatholakala bakhona angithi seninesikhathi nahlukana nosisi lo yebo okay inamba yakhe wena usenayo yebo ngisanayo uyayisebenzisa hayi njalo ngisayisebenzisa njalo kuba ilezo ikhashana nje alright angiyazi into yenu ukuthi ithini seswami
Mina bhuti ngiyakholwa ukuthi ikuyikona lokho. Ngoba mina ngayithatha nenamba ngayifaka efonini yami. Ifoni yami ino-Truecaller ke. Yabhala igama lakhe nesibongo sakhe. Ngakholelwa ukuthi ukushuthi Yona le number vele iseyiyona leyo number. iyona leyo number leyo. Angimazi ukuthi uphikelani. Into engizomcela yona nje ukuthi cela angaceli izimali ebantwini ngami. Kubuhlungu mangabe ngizodibana nomuntu engingamazi abese efune izimali zakhe, mina ngizogcina sengishaya kanye ngiyaboshwa ngiboshela izimali zabantu. Angazi ukuthi mina lento ayenza uyenzelani ngami. Engabe mayifuna ukusenda, mayifuna ukwenza izinto zakhe enze ngezithombe zakhe hayi ngezami. Ngicabanga ukuthi clear lento sisi wami. Mhlambe ngifuna ukulokhuza. Ngifuna sibheke ukuthi mhlambe kuzokwenzakalani. Masingake siyifonele le number mhlambe onginikeze yona la dadewethu. Beqala ngoba konje uthi ngiba. Beqala ngoba ngicathi yona le gcine kuyifonela. Beqala ngoba Kade iqala ngo606. 606. Oh yeah, iyona le. Amanye. Ngiyasibona ukuthi mhlambe izoringaphi. Mana siswami isikhwama lesi silapha sikaba Esam. esakhe isikhwama lesi silapha